Sipolo munkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki Wona wesondela Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu osukwini namhlanje sisesigodlweni sika DR.Mhlongo siyasibuya ihlandla lesibili sibuyele nje ukuzolunguza ukuthi izinto ihamba kanjani kwaziseke le ndoda inokhukhulela ngoqo wespecial lapha ethi khona uyinyanga unesi udokotela uyiphoyisa uyisosha awunamali unemali uhlala emjondolo kodwa ungakwazi ukubhatanisa kufike 4000 rand noma uhlala kwi-mansion kodwa uhlushwa izinto ezithile ngaphakathi noma kunento nje engafuni ukukhahlela solokhu wayilinda kusukela ngalesa sikhathi ziningi inkinga uthe wayibalula evidweni edlule esithe sakukhiphela yona sithatha sobuya ke sibuye singene phakathi manje sigodlweni sithola ukuthi iziphi inkinga ahlangabezana nazo kakhulu kubantu ngoba iningi labantu baye bethi cha thina dokotela siya deposita manje bese ngacela ukuthi usibhekele maye ngoba ngesahlupha ngokuthi sibheke nangalela langa ukuthi lento yethu esiphethe uzoyilungisa kanjani noma yini esiphethe ngizokusho kwegcwala umlomo South Africa kusho mina uMapholo bayo umunye uyabona kuleli igceke ila ngobe ngikhona ngomhla ka6 ngizobheka impatho abaniphatha ngayo 6 May niphethwe kanjani niyayithola into enizele nilashwa ngempela yini konke ayekusho ukwenzileni kunina yimlo nesiyaviva TV 1 sila amakhamera siyowagcina emotweni akekho yoshuthwa okumqoka nokubalekile ukuthi sibheke ukuthi wena uyalithola nosizo esasikhona limenyezelo uthe wakhuluma kwabakuningi ke wathi ubephethe izinto ziyenze komkhulu bese nonke enijongolozela ezintweni ezithile ohamba nisigaxile abanye beni beyifake ezikhwameni zabo kombhegana ziyobenzela imanga engakakhulumi kunjomane ngifisa ukuthi imbili yaswela umsila ngokuyalezelwa la ngobe ngikhona na ngiyakufisela ukuthi ube khona ngoba likhe linye ilanga la ngiyobe ngikhona ngaphandle kwaleli langa la ngomhla ka6 la ngobe ngikhona la eMgababa area 7 wena kwakho ukuthi ufike qathatha ungavumeli ukulashwa ngocingo uzoqoleka fika la isigodlweni umfica umuntu ehleli namathwa akhe kucaca ukuthi abantu laba abasebenzele ekhaya abangawona ama scam abahlalishe ema building nasemaflatini arentwayo balaphele ekhaya ngoba basaphethe umsebenzi wedlozi wangempela mhlawumbe before sikhulume noNjomane ngendaba ethinta ispecial sakhe singomhla ka6 kuMay esiphene inombolo esobhalisa kuzona ngiyafisa ukuthi umbukelo sekhaya akubambe lokho esizokukhuluma kodwa manje ngisisho isihloko esikanye naso sukela namhlanje bengifisa ukuthi Njomane sibonge kuba kwakho sibonge kuba sesigodlweni usazositshela ukuthi bahamba kanjani abantu ekubhaliseni ake sithole ukuthi laba abantu abakuthanda kangaka wena uyabathanda yini uyababingelela mababona Hawu pholo basibabingelela kakhulu sibingelele ubingelela umntana kaMhlongo kaNjomane yaduka iminyaka yatholakala kwesine umfana kodimba komnguni kozamazama kofenya mfana noyibonga embili bayamaza abantu sebesizakele kakhulu abanye basazobuya bezosizakala siyabingelela siyanithanda nonke emakhaya ngothando olujulile oliyaphakathi enhlizweni siyabingelela kakhulu thiwa inyanga isafaka amabhayi out of fashion kuthini kwakho kuphawula pholo bathina sisaphethe lenhlobo endala yokwelashwa noma sisaphethe inhlobo endala yokulapha asinasi simanje manje ngenxa ukuthi wobuka nje pholo bana sesigodlweni noma kushintsha shintshwe kukhona amathazi kodwa uthayile usekhona sinale nkolelo ukuthi idlozi alihlala endlini enamathazi enani phezulu kodwa kudingeka le yanhlobo endala njengoba ubona nje kukhona uthayile lapho lo sisaphethe idlozi leli lidala elishisela into ezimpepho pholo ba nginengubo zonke nginemali yonke yokuthenga ingubo zokusweka pholo kodwa ngokwedlozi akuvumeleke ukuthi makukhona umuntu engimlaphayo ngimlakhe ngisenkile ingakho ngiqoka amabhayi pholo basisaphethe le yanhlobo endala yabo gogo nomkhulu uligcinene nocansi ukulala nje nomama wasekhaya lesibili pholoba leli sonto leli ngenxa ukuthi makukhona izifo ezibalekile noma meninabantu ababhukile abanezifo ezihlukahlukene khona into edinga ukuthi ngeke ukwazi kulapha ungcolile pholoba edinga uqala uhlambuluke eqale kuyima ukwazi ubuyele ecansini ngeke ngisho ukuthi unkosikazi waganela lekhaya noma watshatshelele ekhaya mekuthi umuntu othanda izinto pholoba angaphuma ahambe ngenxa ukuthi asigxili kakhulu ecansini kodwa sigxile ekutheni sikwazi ukusiza abantu pholoba kakhulu ekhuthaza indlwabu kwabesifazane noma kubantu besilisa asikhuthaza inhlobo indlwabu umuntu onenkinga yalonto akabuye kuthina sizomlekelela athola indoda noma athola umakoti kuphela simncede kanjalo pholo basikhuthaza yimbi ngane ngoba baye bethi mabecasha abafunde kakhulu bathi yinhle ezifune njengo prostate cancer ukuthi owesilisa ayithole vikeleka ekutheleni ebe nomdlavuze othinta isingezansi sakhe buningi pholo kububo bukhona ungakhohlwa ukuthi into eziqala emakhoneni kancane kancane zigcina
uzenza naphakathi kwabantu indlwabu ngasikhathi uyishaya ekhoneni bamnani kuyothiwa papa mangilanga pholoba nosesihleli ngawo sesibona ngawe sowenza into yakhona kanti intoni enjani uyiqale ebumnyameni wagcina soyenzela nasekukhanyeni yonke yimbi into eyisijelo pholoba umuntu wesilisa wayedalela ukuthi ahlangane nomuntu wesifazane noma ngabe isikhathi esingakanani kodwa umuntu wesilisa wayejwayele kwakuvamsekile noma into ayidaliwe lo ukuthi kuhambe isikhathi ahlangane nomuntu wesifazane ngamanye amazwi moshaya indlwabu usuku diphiza udongo lakho uNkulunkulu phakathi kwakho nomuntu wesifazane. Asikhulume ngomuntu wesifazane omuhle futhi othandekayo ngobuye imvelo ubuye futhi abe nesimo sokuya kwimvelo sengikhuluma ngokuya esikhathini nina zinyanga nikuthakasela kanganani okuwuketshezo liphuma kumuntu wesifazane ekudidiyeleni imithi ethile esikolweni siyabusa kakhulu upholoba kukhona imuthi noma sike singene deep kakhulu upholoba ngenxa yokuthi sogcina sesilapha noma sesithwasisa khona la efonini kodwa sicela ungathwasisi ayikho into ephuma kumuntu esingakwazi ukuyisebenzisa thina nyanga ngoba even ithukuthuku zakhe umjuluko lopholoba siyakwazi ukukhanda umuthi wenzeke ngamanye amazwi lona uketshezi lolu liyakwazi ukusebenza yabo isikhathi elikhipha yena ethi hayi ngesikhathini ngiyashintsha esikhathini into yakuthatha into yakhe le ade eshintsha ngayo ahamba yolahla thina kuyenzeka sikuthathe kube khona umuntu ozodinga lelo gazi pholo khona sizokwazi into ephila kakhulu emabutho nelezizwe pholo ayalidinga igazi lomuntu wesifazane ngoba kusuke kuvusa umuntu ofile kodwa evuselwa umuntu ongasekho nizidla nezinyanga izizwe niqonde ukuthi okunye okudidiyelela kungenzeka yes pholo ngoba wazi umphumela wako pholo Jomane ngiyafisa ukuthi iningizimu Afrika isasilalele ingakhohlwa ukuthi ngomhla ka6 kuMeyi na kanjani uNjomane uyanibiza emgababa uthi une special sokusindisa wena nokululamisa wena nokuphumelelisa wena uthi bayobe beqiniswa abantu uthi abantu bayobe begezwa uthi abantu bayobe bephumeleliswa isikakhulukazi kubantu abagembulayo nabaqome abantu abalala no wallet abafuna kuqashuke lezo zinto uye wathinta wazothinta amabhizinisi afuna ukuphakanyiswa dlondlobale kuningakushila sazokubalula kodwa ngiyafisa ukuthi manje sikhulume ngaso lesi special silokho esithinta lezi zinto esikhuluma ngazo sokena namhlanje asikhulume ngomuntu osezoxoshwa emsebenzini unikezwe ama warning azabamabili kwafike yesithathu engayibandakanya yini kulesi special angazibandakanya pholoba ake ngithi nje le special sizosiza umuntu lo sethi sengidelile bengibahalele labantu abathi odeliwe yabona ngasikhathi umuntu esedelile sethi ngeke senzeka lutho ngikhuluma nomuntu upholoba othi umuntu awumsebenzeli yena ngizokhuluma nalomuntu othi mina sele ngazalwa abantu basizakala ngala mina ngisizakala bengizothi mina thatha le mali yakhe engekho encanyana ugijimele kuthini uzobona ukuthi ngesiksize sokusiza ngempela pholo ngenxa ukuthi njoba siqale izinga labantu abaphezulu nabantu abaphansi pholo basifuni onemali angasizakala sifuna ongenayo imali futhi angasizakala bonke abantu sifuna basizakale ngendlela ezifanayo pholo bazosizakala abantu ngendlela emangalisayo bonke lo special Dokotela omkhulu ubulili eningizimu Afrika buhlonishwa bonke sinama lesbians sinama gay sinabantu abathi bangabesilisa noma amadoda sinomama abathi bayenzala abantu mhlasimbe ngalolu suku obani abacwaswayo khona isho abantu abakhubazekile khona nabathi abakhubazekile wamkeleke wonke yini umuntu mhlophe mnyama mdala mncane noma kunohlobo oluthile labantu enilibhekile yaleli so besifuna wonke umuntu upholoba ngenxa yokuthi wonke umuntu ozaliwe ngaphansi komthunzi welanga wazala uma wakhe nobaba wakhe ubalekile kuthina pholoba asikhethi ngisho ngabe umncane umdala unjani asikhethi bonke abantu zobe bemukelekile ngendlela ekuyiyona le ngashayisana khona pholoba eyomuntu ongabhukhileke noma ngabe umdala noma ngabe umpofu noma ngabe unjani noma ngabe umkhulu mozofika wena kukhona abantu sebewuxhaxa ebhukwini bazi bafika mhlambe ku49 uyobe uNumber 50 awukwazi ukweqela abantu pholoba kade babhuka into ezokusiza ngoba khona sikhuluma nabantu abangakhona bangakwazi ukulinda pholoba ngokudala kwabo umuntu angafika athi kwenziwa njani kuNumber ba methi uyafika uNumber 38 athi sengiyahamba lalela asizile ukuthi sizosiza thina sifuna ucebiswa imali yakho into esihloso yethu la eyokuthi thina sisize wena besingayenza indlela yokuthi pholoba ngoba lezi zinto esibiza lezi zinto esobe sizenza ziyo 15,000 no 20,000 besingayenza indlela masifuna ukuceba ukuthi sibuyele eprazini efanayo kodwa inhloso sizolahlekelwa thina kodwa mesizolahlekelwa wena osekhaya usizakela iyo into ebalekile thina kukho kunye okubalekile uyophinda abuye zobonga uyophinda abuye pholoba zobonga masethi uyabuya ngemva kwespecial secaca ukuthi lento ade ezoyenza mekuthi akayenzanga seyabuya kuthiwa u20,000 uyobe sekhala inyembezi pholoba lapha
yini le ephambi kwethu isigubhu lesipholoba isigubhu lezo zinto zenzeka olukhuzana ozinto zenzeka pholoba laba abakhulu lapha yes ubona angithi umuthi wokugeza pholoba akwenzeki singamfaki lo okuza umuntu kuthiwa ngibezane ngafika ngageza kwasuka wonke amathunzi kodwa egcineni ngaba nenhlanhla awukwazi ukuthi ugezwe kungabanga khona umuthi ofakwa la bonke laba bobabili pholoba bayasebenza and basebenza imisebenzi ehlukahlukene wonke umuntu osetshenzwa lekhaya bayafakwa lapha ike emthini okugcaba bayafakwa lapha ike emthini okufutha bayafaka lapha ngenxa yokuthi phela ibona abantu abayisupplier yenhlanhla laba noma bona abantu abakhiqizi benhlanhla laba pholoba uthini ngabafundisi abafisa ukuphakama abafisa ukugcola amabandla abo kubhekwe phasikeni nje Nkosi yami kuyabheda abaye bazobe sebebuya khona bebuka le video into right ke pholoba njengoba ukhuluma ngabafundisi eyokuthi kuzoqalekiwe ephasikeni kuqala umuntu masebuye ephasikeni azibonele ibandla lakhe lihlukana phambi kwakhe azibonele abantu bemlahla phambi kwebandla ligcwele azibonele ibandla liwa phambi kwakhe ngamanye amazwi kube inhlanhla yokuthi umuntu ozobe seza lekhaya umfundisi uzobe sazi inkinga abhekana nazo afuna simlekelele kuzona pholoba sikhuluma nomuntu onebandla liwayo pholoba nabo abazalwane bakhe bayaphela bayakhonza kwamanye amabandla sikhuluma ngomuntu pholoba onebandla kodwa sesele nendlu nezihlalo kwakade abantu be100 endini kodwa sekusela abantu abawu40 manje ithina kumsebenzi wethu lo asithwalisi pholoba ngicela ukuphinde ngisho asithwalisi izilwane nezinyoka notikolosho noma ntindana thina sisebenza ngeyethu idlozi ngendlela yedlozi njoba siqalile eqaleni sakutshela sathi thina noma kungashintsha kulapha kushintsha kwasana but thina sisamile kule ndlela yakudala yokwelapha kwakudala kokhokho nomkhulu namanje ngasithwalisi thina pholoba abantu sifuna nje umuntu ongasekho wakini esizosebenza ngayo oyidlozi ngamanye amazwi usizo umuntu efana ngabe yakusiza empilweni yakho yiloko pholoba asithwalisi mawungazifuna inhlanga sinayo indlela futhi ukuthi usetshenzwe ugoduka umsulwa kodwa kube khona umuntu ozofaka ufana nenhlanga egazini lakho ayi yakuzwa mina nje manje futhi ungenza ngithi kuningi abantu asebekutholile kube bekuya ngami bengiyibamba le video kodwa ngiyafisa ukuthola ukuthi ke thina sifuna ukubhalisa uba sesikuzwile kuningi okuchazile sibhalisa kanjani nayi number pholoba asibambe 0780 078 11 71 063 siphinde 078 11 71 063 iyona ke inamba esisebenzisayo pholoba leyo makuukuthi futhi unenkinga yokuthi awukholwa ukuthi thina before ufaka imali noma ungakayifaka imali ungakwazi ukushayela ngevideo call khona uzobona ukuthi uyena nomkhulu uMhlongo ikhala kumina stage kelekeqe angikubeke nalokho ngenxa yomsebenzi wedlozi noma ngomsebenzi wabantu abadala ukuthi ubuye bemningi kakhulu uthothi ngisesigodlweni ngibhizi nabantu ngihlanganisa imithi angikwazi ukuthi ngabanga ngcingo ngicela nikulindele ukuthi ngenza kube khona umuntu wesifazane ongabamba ucingo kodwa uzokhuluma kahle ngawo ngenxa ukuthi ufundisiwe unazi isineke futhi mawukuthi akanazi isineke umreport ngizomxosha ngiphinde ngithole umunye umuntu ozokwazi ukusebenza nabantu ngoba mina ngikhuliswe ngokusebenza nabantu uthe asiphatha amakani amakani pholoba yadingeka mawuphuza ikani labiya mawungaphuzi ikani le drink iCoca-Cola fika nalowo makani lo sobe sihlanganisa amadlozi ngamanye amazwi ngoba sobe kwento lesobe sikunceda ngayo siyayifuna into ezosuka kuwena ezoza ngakuthina khona sikwazi ukususe kuthina sizise kuwena phela ukuhlanganisa amadlozi igama lalonto uthema beqala lapha esifuthweni ishilwane ezimngamele ziyabalela pholoba kahle kulento pholoba ithina esolahlekela kulesi special kade sasifuna abantu besifuna singakwazi ukusenza ngenxa ukuthi siyazazi special ukuthi thina esiluzayo pholoba umsebenzi o20,000 o15,000 ukulahla isilwane lekhaya pholoba ngokukhola ukuthi 9,500 kodwa ngalelo langa sobe silashwe isilwane uzuthole nezinto ziyenzeka ngaphezulu ngo4,000 rand ngamanye amazwi abantu abalimele obani pholoba ithina abantu abalimele South Africa kubeyizwela ke Africa kubeyizwela even overseas mina bengizothi kuwena awuyiniki isikhathi ziniki isikhathi uyibuke le video iphelele phinde uyiphinde futhi le video mawuqedwe kwesibili musu ukubuza lo hleli naye musu ukubuza umakhelwane wakho musu ukubuza niseke naye kwesinye special naye bamba into eyi1 ukuthi inhliziyo yakhe iyavuma yini mayivuma fonela udokotela bese ugibela phezulu kwemoto ubheke kuyena akekho omunye obuye kutshena into ngaphandle kwenembeza wakho nenhliziyo yakho hlasimba sikusho lokho khehla lami asebeqolwe kakhulu abantu ndawo zonke ngoba kuthiwa hey yandile lento yokuqola
uthini ngabo igaranti yalokho ozokwenza isikhathi sini uthi umuntu uzobona ngani uthi siyaqhuma lento Pholoba mawubuya lekhaya awudlula 2 weeks zingabonakalanga izithelo ngikhuluma nawe osoqolwe inyanga wahamba yolwashwa wayoqinisela ikhaya wayobethelelwa wenzelwe amabhodlela ezinhlanhla wafaka izinhlanga kodwa egcineni uzuswele ngisho imali yedrink ubona lapho ukuthi ujayenzekanga kubalekile pholo ukuthi umuntu made setshenzwa elungiswa ngayo yonke into akathole noma ingemali pholoba ke emgaqweni omngcono okukhombisa ukuthi lento ade yenza beyenzeka u2 weeks izobe ibonakala izithelo pholoba siyofonela ibona abantu emakhaya uMhlongo akafakelani imali futhi akafakelwa imali ezitolo. Yes. uMhlongo akafonelani ngeke umuzwe uthi ngiyakufonela faka imali yami yasala noma faka imali kuze ngikulaphe. uMhlongo akakhulumi asheshise ukujaha emalini. uMhlongo uthi zwana nebank olinikezwe yena. Mawukuhlulwa uqonda ukuthi ngempela lo siso okusizayo noma lo Mhlongo uthi uMhlongo uyena ngempela enza ivideo call. Mawungamtholi ngayo mhlawumbe usesigodlweni qikelela ukuthi phela ngesihlwa mhlawumbe kusukela ngo6 kuya ku past 7 noma kuya ku8 isona isikhathi ongahlupha ngevideo call ngoba bema video call awufonela ukuthi ngizobuza ukuthi uzothi mina mkhulu ngifuna ukufaka imali yakhe ivideo ukuthi ngiyibonile njengamanje u500 ngiyawufaka sengofika ngiphethe u3.5 khona uyibuzayo ukuthi ngayifaka niphelele yonke le mali ngoba ngiyazi social isikhathi ngingesenazo ithini impendulo siyavuma pholoba ngenxa ukuthi umuntu usuke simnike umniningwane yakhe angithi khona ibhuku pholoba naba abantu abawu13 sesinabo njengoba sikhuluma nje sebebhalisile vele pholoba kushuthi labantu abawu13 pholoba sinabo abantu abakhokha cash ngoba khona umuntu okutshela ukuthi njengoba ngithola imali manje angazi ngiyophinda ngithole nini kodwa ngenxa yephasika uthi phasika selila why ngingaqali msane ngikhokhe cash labo bantu sibakhululileke sinabo abantu abayi6 pholoba sebemsane bakhokha cash nje sebeqedile ngamanye mase befika bona ngoba ukuthi sebefika nje sebezosetshenzwa seqediwe pholoba siyabavumela abantu abanjalo ngoba imininingwane yonke yakho isuke seyinjani seyikhona irecordiwe phansi sekufika nje uzosetshenzwa wena naloko futhi ngathi kuyiplan right pholoba ukuthi ungagcina uhamba nemali lahleke eThekwini abanye bahamba namabhanga amabhasi abanye ama-taxi abanye itimela amanye amabhanoni kuzokusiza uze ungathi ngoba pholoba masekuzosa kuba mnyama kakhulu wawona lo 4000 noma wona lo 3500 ngenzeka sokuthi uzosizakala qhamuke lesi silwane esingafuna ukukhishwa kuwena imesali lahleke imali into right imesali udeposit kodwa sifuni ngenkani uwena ozobona mawufuna ukudeposit 500 akunankinga futhi ngenxa ukuthi asebenzele ibhodwe kodwa asebenzele ukuthi size wena asiqinisekiseke akekho phoqi ukuba khona kwispecial ubuhlungu besicathulo buziwe inyawo asibonane kwivideo elandelayo la kwaMhlongo kodwa before siphume ake sikuphi inombolo kokugcina asibambe pholoba 0780 078 11 71 063 063 ubhalisa kuleyo nombolo sibonane kwivideo elandelayo siyabonga abagulayo nabahluphekile bebabasondela sondela emkhunjini yaloyakhonezwa yimsipho lomunkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela yeyishideli mhlobo unkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yalo khona uzophila Webabiyamba lenqola Webabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikano wa Yeyigibela umkumbikano wa nawe sondela emkhunjini kano wakho uzophila khona lo muntu angeke ulenze lutho Siphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala